Nginibingelela nonke sizwe sikandaba. Lo mbingelelayo-ke umfana odumele kancindikazi Melisi. Ngilapha nje ukuthi umenzi nje fahla ngizwise ukuthi umsebenzi wona so-right. I-CD ingaphuma noma inini kusukela nge-10 Agasti yalena. Njengamanje sibhizi ngifisa ukuthi okungenani nibe senitholile amavidiyo mhlampe engoma embili entathu esibhizi ngawo njengamanje. Kwi-CD yami-ke yabisiye okuwumehluko ukuthi ayibizwanga ngeqembu Amanxushe, ibizwa ngoNcindikazi, ukuthi isifiso sami esikhulu kakhulu ukuthi ngiqhamuke ngenye indlela noma ngiqhamuke noma nomsebenzi ngoba cishe abantu abaningi kudala becela ukuthi mhlawumbe uma ngawuqhamuke nenye indlela nje ehlukile kungaba khona umehluko omkhulu kakhulu. So ngenze nje kanjalo isethembiso sami. Isihloko se-albhamu yami sithi imizamo yami, nokuyingoma engiyithande kakhulu ehlale kimi isikhathi esiningi, ayinayo inkani, ingoma nje emnandi engajabulela wonke umuntu. Kwi-albhamu yami-ke ngisebenze e-studio esikhulu kakhulu ukutata umhlekazi odume ngokuthi kwaPhazuka. I-lead guitar bedlalwa yimina, bass guitar bedlalwa ubaba uMthuthukani, Nkostina idlalwa ubaba uNgubane. Umsebenzi-ke usuwonke nje, i-engineering beyenziwa ubaba uPhazuka. Kuma-voice-ke yimi engenza ama-lead voice, kwathi engomeni ethi Wena Baba ibhalwe yimi, yaphinde iculwa ifeaturisha omunye umfana obedume ngokubheka kakhulu la kuManxushe futhi omenzi uBhovu Ziyanetha, uye ebese sifeaturisha nakuleyo ngoma. Kwase kuzoba ingoma enye ethi Nomntanami efeaturishe uThulebuka uMvukampele phansi le emzimkhulu, bese kuphinde futhi afeaturishe ingoma ethi Mroza, uyingoma emnandi kakhulu ethi Mroza mfwafwa wide, ithi wayibulala ingane yabantu. Abaningi bayazi ukuthi le ndoda indoda enamandla, ngiyayihlonipha ngoba idlule zikhona ezinye insizwa, bekhona be-house, bekhona be-hip hop, bekhona be-kwaito, kodwa yakwazi ukuthi ithathe i-song of the year yango-2016. So ngokucula kwami kanje, hhayi ngoba ngisusa udlame yini, ngoba ngiyithulela isigqoko esikhulu ukuthi cha, siyabonga Mroza mfuthu osenzele khona thina njengomaskandi. Kuyasijabulisa ukuthi nathi sibe kuyimephi enkulu kakhulu. Ngiqhubeke mayelana nawo lo msebenzi lo engiwenzayo. Bakithi kunokuningi engithanda ukuthi nokunothise kukho. Ziningi indlela, awufani-ke kakhulu neqembu laManxushe. Unayo inkani ngokujwayelekile, unalo isondo ngokujwayelekile. Uma ngithi inkani angisho ukuthi mhlampe unenkani towards omunye umuntu, ekuthenini uma uyinsizwa kayibe khona isikhathi la khona ofuna khona ukuthi ngempela ngathi ungazi ukuthi wathi hawu nawe ukuphuma ubhiwe insizwa yakini. Nasentombini kuney'ngoma ezimnandi njengengoma ebaluleke kakhulu-ke engizofisa ukuthi yena abalaleli bathande ukubheka beyilalelisise futhi ethi i-profile picture ithi uthi ucela ngibuye kuwe ekubeni ungijolela, ithi leyo phone yathengwa imali yami, isithombe sendoda sifuna. Okuyingoma emnandi kakhulu. I-CD yami iqukethe iy'ngoma ezinesigqi kakhulu, engabala ingoma ethi Umsheli Wami, ngibale futhi enye ingoma yami ethi Awusho Ngani. Kule msebenzi lo ebengifisa kakhulu kubafethu ukuthi kuma-award kulo nyaka ngizobe ngikhona, ngizoba khona kuMantshontsho, ngibe khona kuMasat, uma ngibe khona kuMasat ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngiyajoyinela. Ngicela usizo nje olukhulu kakhulu ukuthi abafowethu bangivotele la ngivotelwa khona, and ba-downloade zonke iy'ngoma zami ngizoyifaka kwi-app, wonke umuntu akwazi ukuthi ayi-downloade abe nayo. Ngenxa yokuthi-ke bakithi siyazi ukuthi manje emculweni sekhona iParis. So ngiyacabanga ukuthi uma u-download ingoma yami kukhombisa ukuthi uyafisa ukuthi ungibone ngiqhubekela phambili. Kubantu abazofisa ukuthi bazi ukuthi ngisebenza nayiphi company. Njengamanje ngisebenza namakhampani ayi-2 okuyi-TGM, kuphinde kuzoba i-TM3. So onke lama company asebenza ngokubambisana nangokuhlanganyela kukho konke. Ngiyafisa ukuthi
abathandi bomculo kaMaskandi nabadlali bomculo kaMaskandi, ngiyacela bakithi ukuthi uma kukhona ingoma umuntu acabanga ukuthi isho lokho akucabangayo, afone noma send email noma WhatsApp ukubuza, ngoba manje uthola ukuthi isikhathini esiningi abantu bayalo ukuthi umncindi igazi usekhulume kabi wathi sometimes masizinsizwa uye ukhombise ukuyincoma ezinye insizwa, kodwa hayi ngokuyincoma ukuthi usuzuza ukubeka obala. Kunengoma yami ethi ena Phephisa bengaboni, cishe ibala abaculi abaningi engicabanga ukuthi abaculi engibathandayo futhi abasezingeni elikhulu, ngangokuthi engifisayo ukuthi ngelinye ilanga ngizibone ngingaphezu kwabo ngenxa yamandla engizizwa ngikuwo njengamanje. Uncindikazi indoda enankinga, ngisebenze kakhulu ney'nsizwa ey'ningi mina, sebenze ney'nsizwa omfowamvubu, uNzebomvu, inkunzinza ngempela, sebenze kakhulu ney'nsizwa ey'ningi nje, ngiyawuthanda umculo namawele angafani ngisebenza nawo, ngisebenza nensizwa uThulebuka, sebenza nensizwa imvuzane nje. Okubuhlungu-ke ngifisa ukuthi ngikwazi ukuthi ama-album amangaphambilini bengisebenza ngizama, kodwa abantu ebengisebenza nabo bebengibhekelela phansi. Ngizokubeka nje okusobala lokho, ngikuleli izinga la engikhona manje ngenxa yokuyizamela konke bengizamela. Cela bonke abathanda amancushi babuyele kule namba yami bangithinte. Ofuna i-CD uzoyithola kimi ngomhlaba 16 kuyo le nyanga le, ngizoba ngiperforma, ngifisa ukuperforma live eDeni Daltoni ngeweekend eyi-16, kunomcimbi ozobe ukhona eMpungamhlophe. Ngiphinde ngibe ne-interview ngeyi-17 eZululand FM, phinde futhi ngeyi-18 nangeyi-17 ngizobe ngitholakala nje Friday. Manje ngizobe ngibaphethela ama-CD engoma yami ethi angenelisekile, ethi lashishilizi bubesi anongiyeka. So namanje ngisamthanda futhi mina ekhaya kithi kuse-Friday eZwilisha. Ngiyabathanda abantu, ngibakhonzile abantu futhi ngifisa ukubeka nje ngokusobala ukuthi njengamanje umculo engicabanga ukuthi ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngisebenze naye, ngiyafisa ukusebenza noMthandeni, ngoba cishe wonke umculi angazi ukuthi ubadlelene, angena impi yamuntu, kodwa ngendlela esengilalele ngawo umculo ngawuzwa ukuthi uthando lwakhe kozwa kwethu sisebenza nalo. Abanye angazi noma mhlawumbe bamzondela ini noma mhlawumbe baba baney'ngxabano naye, kodwa nje ngiyafisa ukuthi ngiyibone ngisebenza naleya ndoda, ngoba nomfowami Gube naye indoda engiyithembayo kakhulu, engiyithandayo futhi ngithanda ukuba mkanje ubomvu kwayo. Zinsizwa engicabanga ukuthi hayi ngoba mhlawumbe ngifuna ukungena esixaxeni noma ngifuna ukungena kuliphi iqembu, cha hayi, ngokomculo ngicabanga ukuthi ngi-right ngingedwa kanje, kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngiyibone ngiseduze nabo nje, ngisebenza nje nabo, ngibafeaturisha noma bengifeaturisha. Isifiso sami leso, hayi ngoba ngifuna ukuyosusa inkani yini, cha. Okunye engicabanga ukuthi kubalulekile njengamanje ukuthi kuma-show ngizohamba kakhulu, ngizohambela indawo ey'ningi kakhulu ongabala kuzo. Indawo yakhona eMzimkhulu, kubalwe indawo yaseMtshezi, kubalwe indawo zaseMnambithi. Ngizotholakala isikhathi esiningi ngoba bafuna ukungibhukha-ke Nkosi yami bakithi, ngingixolele. Isikhathi esiningi uma uzobhukha umculi kuqondana namaholidi, uthola ukuthi vele nawo usuke esenawo ama-plans alawo maholidi. So kodwa ngicela ukuthi sisebenzise inamba yami ethi 079 122 513. Kule namba-ke kunento engifuna ukuthi niyinothise, sometimes unokufona ingangeni, mara iyakucela ukuthi ushiye umlayezo, noma ungasho ngoba ukufuna ukusho ushiye inamba yakho nokuthi ungubani. Ngiyakwazi ukuthi ngikufonele back noma ngicele abafuthi engisebenza nabo ukuthi bakuxhumane nawo. Sangivala, ngithanda ukubonga ubawe uMbatha uShando, uGabi uMbatha eDaltoni. Ngiyabonga kule ndoda namanje futhi ngiyangiqedi, ngiyasho ngithi sazophela izizwe ngoba kutheni makunzima. Wahlala nami sasebenzisana, saplana yonke into, umsebenzi wami uthwele ngazi ukuthi wakhe amandla anawo emsebenzini omningi. Ngiyabonga kakhulu Shando, ngiyakuthembisa ngingixoxe, and kule ngoma yami ngiyazi sizoshaya itarget ngenxa yokuthi vele zonke i-album yami inengoma ezu-14 zo-14 amahithi, zo-14 zingoma ezibhalwe uzajula, zihlukile kuyo yonke lento enijwayele. Ngiphinde futhi ngithande ukubonga insizweni eyilandelayo, menza umfowabo Amasondo, uGalelo umfowabo Mhlanga, uThulebuka umfowabo Mpele, uMvubu, ngiyabonga kakhulu uNtando umfowabo Sibisi, uMjolo, awu madoda, umude bathi sibambise inyoni.
ngibonge uSibungu umfo kaSibisi, ngibonge uGeja, ngibonge uSanda umfo kaNgema, ngibonge uMafashion umfo kaNgema, ngibonge uJamludi Yahlupha umfo kaNgema, ngibonge uDi, ngibonge uLentshebe umfo kaMncwangu, bathi kaZudle umXhosa nje uThembeni, ngibonge kakhulu ezizweni eziningi esisebenza nazo, ngibonga abafana abancane umfo kaMasondo uThubisanele, ngiyibonga le nto ngiyazi ukuthi izinga la izokhula izifike la ngifuna khona. Ngiyabonga kakhulu koSisibama, ngibonga kakhulu kubo bonke abafuthi engisebenza nabo, oStaff umfo kaMlambo, Phunga Lentombi, baningi kakhulu abafuthi abangilekelela abangithandayo. Ngibonge kumcebo umfo kaNyandeni, ngibonge uMandla umfo kaMtshali, ngiyabonga kini kakhulu insizwa zakithi ukungikhuthaza kakhulu. Ngiyabonga kuBoy umfo kaMlambo, ngiyabonga kumqapheli, kuzo zonke izinto nje engizenzayo nemishoyo namandla nje enginginika wona, bosisi Zandile kwaMasondo osowagana ngapha obalewa yogana le ehluhluwe. So ngiyabonga kakhulu kini nonke nje ngenikwenzayo kimi, ngibonga kakhulu umndeni wami, ngibonge kakhulu ngisipho nje ngasiphiwa umndeni wami. Ngiyanethembisa ukuthi kulo msebenzi wami akukho okutheni engikusabayo ngawo, ngaphandle kokuthi ngicela abadlali bomculo wethu bawudlale bangawujaji. Ngicela imisakazo yonke idlale umculo wethu. Ngicela kuma-show, abantu abaphatha ama-show bonke basihloniphe nathi size saziwa njengabaculi abancane, ukuthi angazi umehluko phakathi komculo omncane oyivuane nomculo omkhulu, ngoba singene ey'tudiyo ey'fanayo sicula ngokufana, bese kuhluka ukuthi mhlawumpe-ke ngokuthi ibona igama labo basithebenzise ney'nkampani ey'nkulu-ke. Kodwa-ke mina ngiyabahlonipha, akekho umculi engibiza ngevukane, akekho futhi umculi oyisitha sami njengamanje. Uma uthi wena isitha sami, shuthi isitha sakho wedwa, mina isitha sami engisaziyo uSathane kuphela. So ngiyacabanga ukuthi kukho konke engozile kule-album, ngiyabathanda abantu, ngiyafisa abantu ukuthi bazi ukuthi ngikuleli zinga ngilona ngenxa yokuyihlonipha, namanje ngenxa yokubahlonipha. Ngiyabahlonipha abantu, bayazi emdlalweni akekho umculi owenza lento engeke ngiyenze. Nginike isikhathi sami ngihlale nabo, nginike isikhathi sami ngixoxe nabo, nginike isikhathi sami ngisho befona, nginikeza lonke ithuba umuntu alifunayo uma ekhona. Ningangeni ifoni yami, lokho akusho ukuthi ngiyayiqhenya, soze ngayiqhenya emculweni, soze ngiyikhukhumeze emculweni, soze ngiyibeke ezingeni elikhulu, noma nganani. Nempahla engiyigqokayo impahla engazi kahle ngokumhlophe ukuthi impahla engiyithengelwa abantu abathenga umculo wami, abantu abangibiza kuma-show, abantu abangiqashayo kuma-show. So nemali enginayo, yonke into, even nemonto ukuze ngibe nayo, ukuze ngikwazi ukuhamba ngayo, ingoba abantu bebesupport umculo wami, bengithanda, imisakazo bedlala imculo yami, ama-show bengibiza kuma-show. Okunye futhi engicela nikulindele, ngibhizi nge-album Amancishe. Isifiso sami ukuthi ngiyirelease ngo-Good Friday. Njengoba sengishilo kwi-album Amancishe, ngicela nilindele ukuthi kwi-design yakhona ngizofisa ukushutha nazo zonke insizwa esisebenza nazo, ezingama-dancers ami, ezingababhali bengoma, okuyizona engithi uma ngibhala ingoma ngibize zona, siyi-practice nazo, siyireheze ize ifike ezingeni lokuthi iphezulu. Ngiyabonga, ngiyamthanda.